Yes, kuthi ngivele ngithele induku kuphela. Kuthi ngivele ngibhekise abantu le ngidonsele sisweb sami. Ngivele ngithele induku kuphela one time. Ngiyabona kunomuntu odinga induku namhlanje bafethu mfowethu umlalelo obalekile nengimkhonzile angiyithandanga into engiyibonile ku live kaMashudula nenkosazane akade hambesana nayo ku live Nqubeko Ndlela kwaNongoma insizwa kithi ungabusayiziba ke le ndaba ungabusayiziba bhuti omdala nanezwi lakho nje lingacacisela ukuthi kwenzakalani ngoba ayikhona sithokozile bhuti wami. Abantu beshe leli sawusengaphumi nginezazi zami zokuphuma ngoba ngase ngicina ngiphendula ngase ngikhathele ukuphendula abantu abangithukayo. So kunabantu abasilwelayo abalwayo kakhulu ungakazi babone ungakazihlangana ngithi mina wesisiyenza akazi nangelilodwa ilanga sisimazivela la ku Facebook ithi bafethu ngiyitshitshi ke mina bafethu ngase ngayitshitshi Unqubeko nandaba nokuthi sinamadoda ke kukhona konke sinamadoda thina sabantu besifazane sinawo amadoda ethu akanandaba nakho konke lokho uma unendoda ezothi mayithi obani lezi igwilo lala nazo ngoba phela lo mfana kusho uyazi uma ke nje kwanento encane ukuthi wenza iprogress ngayo usulale nezigwilo yini ehlula ukuthi umuntu ahambe eyolala nezigwilo phela kuze naye ezophumelela makukhona abantu besilisa abasilwelayo ukuthi hayi lamantombazane ngeke anikeze into nina besho ngamagama amakhulu noma nibancane angeke benikeze ini nina aniyona itype yabo laba balala zigwili nani niyancetheze ifebeni na akumele kube khona umuntu wesilisa obaseside lethu yabo so sengihamba manje namanje ngizobhalelisa uhambe kahle sinalento ye 16 days of activism sine 16 days of activism but Nqubeko njengamanje konke lokho lokushaya imbi inyathela nje ngabo sisiyenzi nomodelikazi akangenanga kodwa ngizomtshela beke yokuqala i-live sikhuluma ngoNqubeko futhi eyokugcina yabo nje izolo kade sise Great Town khamsambe sobingela isoka lamodelikazi sele yangibuza eklethawu kwenze njani manje ku Facebook waqala waphendula abhlungu kanje kwenze njani nathukwa kangaka uyacabanga ukuthi lento le mhlawumbe uhlale ebuza kumodelikazi bathi impendulo ayithola kuyena zingamnelisi usefuna ukwazi ngithi ukuthi yini le edala ukuthi sithuke kangaka ngenxa nje yomuntu oyedwa owasusa leyo nto konke la samba khona kuthiwa kwenze khathele mina afese khathele yabo mina ngikhathele kwangathenda kangaka uFacebook niyatrend ngikhathele futhi bangakutshela even abantu abangi-inboxayo bethi hayi uzoba right kunjani ngiyabatshela kuhlezi ngibatshela mina bafethi sengikhathele ukuthukwa ngikhathele angisathandi sengihleli yabo kube kuthiwa uFacebook angusebenzisi for promoter nani ngabe angisekho mina Facebook base iFacebook ngisebenza ngawo kodwa angisathandi sengiright ngilanga ngathi mina wesisiyenza uFacebook is more toxic than uTikTok uFacebook utoxic and unongqongqoshe bakhona bokwenza betoxic Unqubeka umuntu wesilisa and usipheke ngebhodwe elincane uyaphenduphenduka hayi mina ngikhathele bafese yabo mina ngikhathele yabo nje ngikhathele lokho angempela angisakhona kulungile ke angisena yabo nje uFacebook wami sengizenganikeza abantu abaloga ngase tsani ngiphendulela ama comments mawukuthi khona eqhakayo ongitshela izophendulwa yini angisenayo nane energy ngicela ngokuphosta ngiphendule lawo amabili amathathu angisakhona kulungile eso uhambe uyosebenza nama ke ngibe busy nezinye izinto kade ngiziba ama calls asemsebenzini la i-group call ngibusy la ngi-live so nama ke ngibe busy ube busy nawe alright sabo sebenze kahle kodwa modelikazi stay strong lapho mntase nami ake ngibe busy ngala kulungile
sikhulumisane kahle. Ngiyabonga kakhulu kuzongena live wami.